Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Ake sikhulume ngamaphupho abika isichitho. Abantu abaningi-ke banakho ukuphupha lezi zinto nje engizoy'bala zonke. Ngenzela ukuthi ungabe usabuza okwesibili kwi-comment into engizoyisho. So uma ngilisho la bowazi ukuthi isichitho nokuthakathwa. Ungakhohlwa uku-subscribe-a usilandele ucele inamba ka-WhatsApp lapha ku-TikTok. Ukuphupha amakaka, isichitho leso esinzima kakhulu. Ukuphupha unezintwala, isichitho futhi naleso. Ukuphupha isilwane phansi kombhede. Ukuphupha olwa nothandana naye, kungenzeka ukuthi kunokhona onifakela isichitho sesehlukaniso. Ukuphupha wenza ucansi. Ukuphupha unqunu. Ukuphupha uzibuka esibukweni. Ukuphupha-ke uzishutha isithombe. Ukuphupha sengathi-ke khona okumemezayo. Ukuphupha udla. Ukuphupha nje ikati noma ngabe isiphi-ke isilwane namanye-ke amaningi njengoba ngishilo ukuthi-ke abika isichitho nokuthakathwa. Uma kuwukuthi unombuzo sicela ubuze kwi-comment sobe sesikwenzela eyakho ividiyo ngokuhlukile sikuchazela lokhu ozobe-ke nawe ukubuzile ukuthi ngabe-ke lokho kuchaza ukuthini. Kanti uyakwazi-ke ukusilandela lapha ku-TikTok ukuze-ke noma ngabe nini masiphosta i-notification izongena. U-subscribe ku-YouTube naku-TikTok. Ucele inamba ka-WhatsApp-ke lapha ku-inbox wethu ku-TikTok uzosibuza khona njalo ekuseni uma unombuzo nisale kahle. Lana-ke besikhuluma ngani? Ngamaphupho abika noma akhomba isichitho kanye nokuthakathwa. So kukabili izinto engikhulume ngazo, ngikhulume ngokuthakathwa nesichitho. So angifuni umuntu ozofika kwi-comment ezosiphikisa. Fika nje ubuze umbuzo sizokwenzela ividiyo.